Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa abangcwele. Akekho ofana naye, akekho futhi onjengaye. uNkulunkulu ezinzulwini zonke zomhlaba. Usigcinile-ke saphila saphinde sahlangana kule ngosi namhlanje. Ngiyacela ukuthi singakakhuleki kodwa bese ngigcizelela ilanga langoLesine namhlanje. Khumbuleke ukuthi sigcinile ukuthumela imiyalezo yethu namhlanje, soze siphinde sithumele ngoMsombuluko. Akukho lutho esilithumela ku-WhatsApp namhlanje. Asithumeli lutho ku-WhatsApp namhlanje. Konke soze sikwenze ngoMsombuluko nereport yabefundisi. Ngizophinde ngenze i-VN ngokuhamba kosuku, kodwa-ke ngithi angikugcizelele lokho ukuze bangabibikho abanenkani, bangabibikho abangalaleli. Siyambonga uNkulunkulu, nginibingelela nonke ezindaweni zonke la nikhona nalapho nilalele khona nihlezi khona. Siguqeni-ke bafowethu sisondele kuNkulunkulu ngomkhuleko. uJesu Kristu inkosi. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga, siyathoba phambi kobuso bakho. Sibonga usithanda kwakho, sibonga Nkosi ukusipha lamathuba afana nalawa. Awandele umuntu, kodwa usasipha ithuba lokulalela izwi lakho, usasipha ithuba lokukukhonza. Ngiyacela-ke Nkosi ube phakathi kwethu, uhlale kithi, usifundise ngomoya wakho ngcwele. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke futhi siyamdumisa, siyamtusa. Udumo lonke lungolwakhe, yena yedwa ohlala ekukhanyeni ongesondelwe kukho, onokungafi nongebonwe. Dumo namandla nenkazimulo ngokube kuyizikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. Funde kwabase Timotheo wokuqala chapter 6 verse 16. Uzwe umpostoli Paul eyitusa inkosi. Hayike izwi lenkosi siqhubeka nalo uMarko chapter 11 verse 24 lapho sithi ukukhuleka nokukholwa. ukukhuleka nokukholwa. Lezi zinto ezimbili ayazikwazi ukuhlukana, ukukhuleka nokukholwa. Besikade silapha-ke ku1 John chapter 3 verse 22. Othi besikade siqale ku21 ngalo leyasuku lapho kuthi khona sengimfundile uMarko 11 verse 22. Angisazi noma ngimfundile, ake ngimfunde. Marko 11 verse 24 izwi elunggogodla lwalezi inkonzo. Masilifunde verse 24. Ngalokho ngithi kini konke enikukhulekelayo nenikucelayo, kholwani ukuthi nikwamukele niza kuba nakho. Kholwa ukuthi konke okucelayo uzoba nakho. Konke okucelayo usukwamukele. Kholwa. Silapho-ke la sikhona. Sibese sigqumela-ke ku1 John chapter 3 verse 21 no22. Bathandekayo, uma inhliziyo ingasilahli, sinesibindi kuNkulunkulu. Nesicelayo siyakukwamukela kuye. Siyakukwamukeliswa nguye ngokuba sigcina imiyalo yakhe, senza okuthandekayo ebusweni bakhe. Uyena ozosamukelisa ngoba thina sigcina imiyalo yakhe. Sisukile-ke lapho sabuka amanye amavesi, kodwa namhlanje ngithanda uma sisuka la ku22 sigqumele lapha kumaHubo 145. amaHubo 145 sibheke kusukela kuverse 17, 18, 19 and 20. Mhlambe soliqeda namhlanje noma-ke soqedela kusasa angazi. Uthi kuverse 17, uJehova ulungile ezindleleni zakhe zonke, unomusa emsebenzini yakhe yonke. uJehova ulungile
ulungile ezindleleni zakhe zonke. Zonke indlela zakhe zilungile. Inkinga ila. Uma ungalungile wena, uzibona sengathi azilungile, kanti indlela kaJehova zinjani? Zilungile. Ayikho neyodwa engalungile. Kodwa wena uma ungalungile, uzozibona zingalungile izindlela zakhe. Ngake ngasho ngathi umuntu ubuka ngalento ayiyona yena. Yabona uma uthanda ukuhleba, uthanda nje ukuhleba ukhuluma amagama abantu. Mawubona abantu ababili bekhuluma, uvela ucabanga ukuthi bahleba ngawe. Kanti abahlebi ngawe. Wazi ngawe ubuka ngamehlo okuhleba. Abajolayo ubona abantu ababili behamba kuwena sebeyajola. Yabo sebeyajola. Ngomqondo wakho usiyabakhumula. Ngomqondo wakho usiyabalalisa. Kuwena nje sebeyajola. Ngoba wazi ngawe. Yayibona lonto le. Ubona ngamehlo oyiwo wena. Uma uwubaba wonakele uthandana nesisebenzi sakho ekhaya, umama nimenza ngaboni lutho ekhona. Uthi mawufika ekhaya elithize, ubona isisebenzi sakhona, uvela ucabanga ukuthi sithandana nobaba wala ekhaya. Kanti ukuthi wazi ngawe wena othandana nezisebenzi zala ekhaya. Usucabanga ukuthi nabanye. Uma umama qome nomfana wasengadini, uhlala ucabanga ukuthi ubaba wala ekhaya uthandana nezisebenzi, ube nesikhwele kumuntu okusebenzelayo ngathi usekuthathela. Cha, wena imisebenzi yakho ubona ngento oyiyona. Angithi ngilinganise ngezibuko, sunglasses. Uma lishisa ilanga nje walishisa kulezi insuku bese ufaka izibuko, umhlaba unjani? Uyadima ube dark ngoba ufaka izibuko ezidark. Khona nezibuko ezihlaza umhlaba uba hlaza. Khona izibuko ezi-blue umhlaba ube blue noma ezimnyama umhlaba ube dark. Usuke ungedark umhlaba, udark kuwe ngoba ubuka ngalobo bu-blue obusemehlweni akho. Ubuka ngalobo budark obusemehlweni akho. So izinto uzibuka ngalento wena oyiyona. Bese uyazibuka izinto. Ngama amagama asilindele umuntu ongesuye umntwana kaNkuluNkulu azositshela ukuthi abantwana bakaNkuluNkulu ba-wrong la, ba-right la. Asilindele umuntu ongakaze avuma izono azositshela ukuthi abavuma izono ba-wrong la, ba-right la, yena ezakhe angakaze azivume. Hayibo, engathi ithanda ukushuba le ndaba. Manje-ke ngalokho lithi izwi lenkosi sibona abantwana bakaNkuluNkulu. Yikho ekhaleza uNkulunkulu ekwambulile ukuthi hayibo, ake si-check-e la emakhwayeni, ake si-check-e kwenziwa yini? Ingcizelele. Kwenziwa yini? Abantu abangavumile izona abangabhabhadisiwe babe semakhwayeni. Kwenziwa yini? Abantu abangavumile izona abangabhabhadisiwe baphatha amabandla, bayashumayela. Bashumayeza abantu ababhabhadisiwe nabavuma izono. How can that be? Kwenzeka kanjani? Waphela yena uzobuka abantu ngalento yena ayiyona. Ubuka abantu ngalento yena ayiyona. Asihlukaneni naleyo nto. Yikho izwi lenkosi lithi ungahluleli ukuze nawe ungahlulelwa. Ngoba usuke uhlulele ngalento oyiyo bese uhlulela ngayo abantu. So musuhlulela. Zinake wena noNkulunkulu wakho bese uba isibonelo kwabanye abantu. Yiba isibonelo nje kwabanye abantu. Zinake wena nalo omkhonzayo. Ngoba ilona liyeza usuku lasizoma khona phambi kaNkulunkulu. Hayi futhi khona kulamalanga uSathane uyahlasela ngendlela ongakazi uzoyibona. Uyahlasela. Bengihlaselwe ingane ke namhlanje. Ngithi namhlanje ngoba iVN ngifunde ekseni. Angibangi ngisanaka ukuthunyelwa izolo noma ithunyelwe ekseni, kodwa nje ngihlaselwa ngengane ke manje. Izongitshela ukuthi uNkulunkulu uthi. Hawu, nansi imhlolo ngehlela bo. Ingane. Yabona ngiyazi ingane ngathi la ko 12
noma iko-11 izongitshela ukuthi uNkulunkulu uthe. Ngivele ngahleka ngathi usathane usesebenzise iy'ngane manje kanti mina ngizokholwa izingane. Lalela wesathane, akukho umuntu engiyokholwa uyena owayengekho emhlanganweni enganginawo noNkulunkulu kwaphela nje. Uyongitshela yonke into aze ahambe ngekhanda inyawo ibheke phezulu. Phela uma ngizohambe ngilalela bonke abantu ngabe leli bandla lisekho. Nokuthi likhona liyaphefoma liyamkhonza uNkulunkulu. Ingane encane izongitshela lokho. Imhlola le. Thola i-VN. Ithi abantu abayizulwini ebandleni lakho bawu7. Ithe bawu8. Kodwa nalo 3 lona awusathembisi kahle. Nansi imhlola bo. Nansi ingane. Manje ididwa yazi ukuthi ngimbambe into ekubani. Uthi uNkulunkulu ebandleni lakho. Abantu abayizulwini nje manje bawu8. Kodwa nalabo bawu3 sebefuna ukuqhezuka. U5 uzoqhubeka kuye. Ngivele ngezwe lapho ukuthi akukhulunywa nami. Akuyena uNkulunkulu okhuluma nami. uNkulunkulu okhuluma nami ngeke athi ebandleni lakho esho kimi. Uyothi ebandleni lami Nsibande oluholayo. Ngeke athi ebandleni lakho Nsibande. Manje uthi uNkulunkulu ebandleni lakho noma lingaba likhulu kodwa bawu8 abayizulwini. Akuyena-ke mina owangibiza. Owangibiza kasho ukuthi elami ibandla. Uthi elakhe ngoba uyena wathi ngimakhele. So ngavela nalento ayiqondene nami Nkosi yami abamazi Nsibande. Bayamzama sebephusha izingane ezincane zizokhuluma ilanguage engizwa there and then ukuthi it's not the one who called me. Hayi akuyena wangibiza akakhulumi kanje nami. Futhi wangibiza akangisabi. Uyazikhulumela nami. I'm not going to take anything from anyone who was not part of that meeting. Engabizwa kuyo. Nale meeting engihlala ngibamba noNkulunkulu. Bafethu khululekani sezulwini. Khululekani wena phila impilo engcwele. Phila impilo engcwele. Bayazama. Usathaneke ozamayo. Lithi izwi lenkosi asidlule kubantu. Asibambene nabantu. Asibambene negazi nenyama. Sibambene nemibuso yasemkhathini. Hayi ngiyakutshela wena. Hayi bekwelinye izinga. Ngivele ngahleka ke mina ethi waze wahlupheka ke Sathane. Ngasheshe ngakubamba this time around. Owami ongibizela kathi ibandla lami. Befela athi ebandleni lami Nsibande. Hayi ebandleni lakho. Anginabandla mina. Ngihlale ngicula lokho. Ongibizile uyazi anginalo ibandla. Ngeke mase ngitshela izinto abesethe ebandleni lami. Alithatha libuyisele kimi athi ngelakhe. Hayi asidlule lapho. Bengimchazele babafowethu ngingakufisi ukuba yimina. Wakungakufisi nje even in your wildest dreams don't even dream about it. Ngoba ngeke kukulungele. uNkulunkulu wangikhetha ngokungazi. Ngeke kukulungele. Impi ela wemadoda. Siyashisa lesihlale ngikusona. Ngiyakutshela mina. Kodwa ngomusa kaNkulunkulu ngihlezi. Ngomusa walongibele ngihlezi. Abalalelayo lokhu uNkulunkulu akubeke emlonyeni wami siyekhaya ezulwini. Wena okwakho ngitsheleke indlebe. Okwakho woza nendlebe. Mina ngiza nezwi likaNkulunkulu. Hayike sengigcine ngasayanga lapha. Ngithi amaHubo 145 verse 17 ngimbhekiya uJehova ulungile ezindleleni zakhe zonke. Unomusa emsebenzini yakhe yonke. Unomusa ulungile. Yazi ukuthi sesihogweni yavumelana nale statement. Ngeke avumelane naso kanti uyena owayingcolile. Ulungile ezindleleni zakhe. Uthi ulunge kanjani engani ngiyashamnela esihogweni. Ulungile endleleni zakhe. Angithi washo. Wathi ibani ngcwele ngoba mina ngingcwele. Ungasekho ngcwele akasalungile. Ulungile endleleni zakhe. Uthi unomusa emsebenzi. Unomusa. So wena mayengasakwenzela umusa ingoba umusa asekwenzele wona wanele mningi. Oqala nje umusa asenzela wona singafika emhlabeni. Yilowo ukuthi uJesu wasifela. Umusa wanele. So wena osukuhlulile umusa wawangawusebenzisa wawenzize usothi uNkulunkulu akanawo umusa. Unomusa. Bese lithi ke verse 18 uJehova useduze nabo bonke abambizayo.
bonke abambiza ngeqiniso. Ingakho ekhaya lezwi nginifundisa ukuthi ziyeleni kuNkulunkulu. Nginifundisa ukuthi bambani emkhosi yenu. Lo wethu uNkulunkulu afuna ube wethu, ngizowumemezela singene kuwona sonke. Ningangiphazamisi mina emkhosini yami, ngoba kashongo ukuthi angingene nani. Ningangiphazamisi emkhosini yami, nama nginiphazamisi kweyenu. Ikhona le yethu asibekele yona mina engingayazi, aqhama nje sethi njengamanje tshelana abantu ningene emkhosini owukuthi bese ngiyasho. Kodwa le yami ningangiphazamisi, neyenu anginiphazamisi. Ngiyabonga baningi asebekhulile kumoya, asebebamba o-40 days. Ngiyabonga. Bakuthathaphi lokho? Bakuthathaphi? Ukhamba lufuza imbiza. Ukhamba lufuza imbiza. Ngenani nina ko-40 days. Bazosala bewukhomba abanye. Kuyangenwa nje uphume futhi kube lula. Uphume nezinto zakho. Uphuma ungena unqunu, uphuma ugqokile, uphuma uswenkile, uphuma unejazi lokuhlala ku-40 days. Uphuma unezinto uNkulunkulu akunikeze zona. Ayisambonga uNkulunkulu. Ngakho-ke useduze nabo bonke abambizayo, bonke abambiza ngeqiniso. Useduze. Wena umbiza kanjani? Umbiza ngeqiniso. Khumbula kuMarko 11:24, konke nikukhulekelayo nenicelayo kholwana ukuthi ninakho. Ukholwa kanjani ukuthi unakho? Ngoba umbiza ngeqiniso. Mombiza ngeqiniso uzokholwa ukuthi usunakho. Ngoba unjani? Umbiza ngeqiniso. Uyena kabesa ebaseduze nawe. Useduze nabo bonke abambiza ngeqiniso. Ngokuvuma kweNkosi sizoqhubeka ukuthi abambiza ngeqiniso kwenzakalani. Sibheka amaHubo 115 from verse 17 u-18 lo. Mhlambe sophinde siqale kuwo kusasa ngokugcinwa inkosi, siqhubeke sithi uJehova useduze nabo bonke abambizayo, bonke abambiza ngeqiniso. Hayi umongambizi ngeqiniso akekho eduze nawe. Sisuka ku1 John chapter 3 verse 22. Nesicelayo sakukwamukeliswa nguye ngokuba sigcina imiyalo yakhe, senze okuthandekayo ebusweni bakhe. Asenzeni akakuthandayo, asigcina imiyalo yakhe, uzosamukelisa lokhu esicelayo. Babunze bantu siyavalelisa. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngani bangcwele ezindaweni zonke, sibonge imkhuleko enisithwele ngayo. Siyambonga uNkulunkulu. Sibonge imkhuleko enisithwele ngayo. Sibonga amandla enisithwele ngawo. Umthanda uJehova uNkulunkulu wakho ngenhliziyo yakho yonke, ngengqondo yakho yonke. Bese lithi nangamandla akho onke, nangomphefumulo wakho onke. Siyabonga bafowethu nimthanda uNkulunkulu ngamandla enu, okungukuthi amandla ilokhu wena osebenzayo ukwenza ngamandla akho bese uthola umvuzo ekupheleni kwenyanga. Siyababonga uNkulunkulu abamthanda ngamandla abo ngoba bayanikela, bayawusekela umsebenzi wabo. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akubiyele, uqhubeke nokusekela umsebenzi wakhe. Siyambonga kakhulu. UnguNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Masikhuleke. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyayithoba phambi kobuso bakho. Siyakubonga Nkosi ngakho konke osenzele khona. Siyabonga ngale nkonzo. Busisa-ke Nkosi abantwana bakho bafunde ukuyikhulekela, bafunde ukuza kuwe, bafunde ukuzibambela imikhosi, bafunde ukwazi ukuthi useduze nabo bonke abakubizayo, bonke abakubiza ngeqiniso. Sinikeza wena udumo-ke Nkosi lokufanele ikhathi zingakabikho namanje. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen.
Siyambonga uNkulunkulu, siyamdumisa bangcwele, akekho ufana naye, akekho njengaye. uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu ezinzulwini zonke. Size siphinde sibonane ngokugcinwa inkosi. Baba uNsibande, ndiyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.